Sanibonani angibingelele nginamukele kule channel eMaswidi Media Production. Ubingelelayo umxolisi mfana kahle mozala phansi le enkandla emahlatha amnyama wethu. Kuyivideo ke yethu nje yokuqala nqa enyakeni ke ka2024 angikwamukele ngokukhulu ke ukuyithoba nangokukhulu ke ukuyiqhenya kunyaka ke wempumelelo, unyaka wothando, unyaka wemshado, unyaka wokuthola umsebenzi, unyaka wokukhushulelwa phezulu emsebenzini lapho khona, unyaka wokuthenga imoto lofuna ukuyithenga, unyaka wokuganwa, unyaka wokukhanda umuzi, unyaka wokuthenga umuzi, unyaka wokumuva lapho uhlukumezeke khona, uyela uzothola khona injabulo yaphakade. Bese ke ngokukhulu ke nje ukuyiqhenya ke unyaka wamabhenca. Emva ke ukuthi ke singene ke ngengoma ke kaKhuzani ehamba noluve lapho khona ethi ke umjolo loyo silandelwa ekamthandeni Gcokamelisha ehamba nolwandle nkulu iParis uyeye. Namhlanje ke i6 ke zika January ku2024 ziyawushaya ke le emdletsheni umcimbi ke wokubungaza ke ingoma kaMthandeni Gcokamelisha ehamba nolwandle nkulu yona ke futhi ke iParis. Kodwa ke akusilo ke udaba ke size ngalo ke lolo ke namuhla wenganza kwethu kuyaye kuthiwe ke abantu abayinganxanye bengemanzi kuphinde futhi kuthiwe ke umuzi nomuzi ke unalo ke uhlanya lwakhona. Akekho umuntu ongenasici, ayikho into enhle ongayenza iphele ingenabo ububi. Ensukwini nje edlule emavikini okugcina ke enyakeni ka2023 besikade ke sibabaza emva kokuthi ke ubaba ke uAyanda Msweli exoshwe ke kabuhlungu ke lapha kwenye ke yamamoli eyayile eMaritzburg. Abantu ke bakhomenta ke abantu abaningi baveza imbono, abanye ke baveza imbono ke ephuse kakhulu kwaba ukuthi ke ama-malls izindawo ke zama-private sectors okuyindawo ke lapho khona zi-onwa abantu engakhuluma ngabo njengabelungu okuwukuthi ke awuvumelekile ukuthi uvesana ungene khona wenze noma yini kufana ne-private business, private property. Kufana nokuthi ke umuntu uma efika emzini wakho efike nje ezenzele into yakhe. I-mall ke into kanjalo ke engavumelekile ukuthi wenze into kanjalo. Ukuze wenze into kanjalo kumele uqale ke ukhulume nabo. Abanye ke futhi baphinde baveza ukuthi hawu kuyamangaza ngoba phela ke kuyenzeka ukuthi uhlangane nje nephara e-mall noma ngabe umuntu nje ecela ke u2 ingashiwo lutho. Ikakhulukazi ke futhi ke labantu esinabo ke la ku-YouTube, abantu ke aba-own ama-YouTube channels lana abanokwenza ama-pranks banakho ukuzenzela nje mamoni ngaphandle kokucela. Kodwa ke akaze siboneke bephazanyiswa ke nakho ke ubaba uMsweli yena wayengacelanga nokucela abantu babezela yena bezela bona bemneza imali. Kodwa ke yena ke wayesegxekwa ke esekhahlanyezwa ekhishwa ke ngesankahla. Kodwa ke namhlanje ke size ngalo ke futhi olunye udaba uthintane ubaba uMsweli nganza kwethu usisi ke lapha nazombona ke kule video elandelayo ke njengamanje uthuse abantu abaningi ezifaka ebhadini ezifaka enkingeni ngemali encane nje u30 awucabange nje usutrenda usuthuka ngeinhlambo uchasha ngazo zonke inhlambo ezikhona emhlabeni ngenxa nje ka30 lo sisi ke engizokuvezela yena njengamanje ke kubatshazwa ke ubunya nobunja ke akabenzile emva kokuthi ke afike lapha nakubaba uMsweli bona ubaba uMsweli hawu baba uMsweli sawubona mina ngaseNtuzuma angazi yona umuntu waseMtuba nomuntu waseNtuzuma abantu bangakubo ke senosixhumanela naye ke siyafisa ukuthi sithole inamba zakhe naye sikhulume naye. Uye ke lona ke efika kubaba uMsweli hawu baba uMsweli mina ngasendaweni ethile igama lami kanje kanjeni hawu udala ngifuna ukukubona baba uMsweli ngicela ushintshe. Hawu unongalo ke akezwa ke yena phela kahle abantu baningi baphithizela athi baba uMsweli hayi shona khona kanti ke futhi siyamazi ukuthi ke unenhliziyo enhle noma kuthiwa ufuna lo ushintsho ayizomnikeza nje ngaphandle ukuthi ke akhulume noma kuthiwa wayefocus kuyena hayi shona khona dadewethu emela eceleni hayi bamba ithambo ke lapha na ke unongalo uye kusizilo ebamba ithambo ke ebuka amakhamera lawo lokho waqalaza uthe mayisuka lapho ke awu wathi ngicela ushintshike sihambe hlehla wadonsa imali yakhe ke la efakile ngango50 waqeda wadonsa u10 wadonsa u20 wasehlehla ke hlehla nyovana ke njengemoto esuke isishayisile. Uye ke luyana shwi hamba ke nemali ke kababa uMsweli imali ke engafikile ngisho ku100 kodwa ke abantu ezinkundleni zokuxhumana ke bakhombe lento akayenzile abantu bayibone njengokwedelela umusa ke kababa uMsweli ukuthi uyenza kanjani lento le ukuthi ke avesane nje ayithathele ke ebhakedeni elisiza kangaka ngaphandle kokuthi acele ngaphandle kokuthi ke aphinde ke futhi ke akhulume okanye aveze ukuthi siphi isizathu esimeze ukuthi ke enze kanje. Kule video ke uzoyibonela wena ke isigameko nendlela ke ekwenzeke ngayo konke. Ngiyafisa ukuthi ke ngingathola ke nokuphawula kwakho ke lapha kuma comments uphinde futhi ushaye like kodwa nje kubalekile ukuthi uphawule ke kulolu daba. Uma ngabe kungakuthi ke lo sesiwangakini noma mhlawumbe uyamazi siyacela ukuthi sixhumanise naye siyadinga kakhulu ukuthi ke sixhumane naye simuzwe ke yena ukuthi okwakhe ukuphawula kuthini naye ke sikhulumela iqiniso ngoba phela kungenzeka ukuthi naye umsula kukho konke lokhu khona okunye kwenzeka emva kwekhamera esingakaze thina sikubona kanti futhi ukuthi kukhona okunye kwenzeka
kuyenzeka phela abantu badidiseka ingqondo izinto mangabe sezishesha. Ngizocela ukuthi mangabe lo sisi uyamazi noma ngabe kuthi uxhumana kanjani naye usihlanganise naye ke simbeke emphakathini avezeke okwakhe ke ukuphawula. Ngana kwethu cela ithokozele-ke le video maqeda-ke usha usubscribe ucommente bese-ke uyalike. Thank you. Thank you. Thank you. No problem. No problem. Thank you. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.